Yebo sanibonani. Niyaphila. Sikhona. Hey, wazi wa trend umuntu. Wazi wa trend ukhuzani yezwa. Hey, wazi wa trend umuntu. Kwala noma ibhakabhaka sekuthiwa hayi khona. Ligilima ngakukhulunywa ngalo kuthiwa lokuqala ukuthi lithatha ikhalingi kanjani. Hey, ayangabanandaba into kaKhuba yathatha. Athi gela yangemva yabheka okuzayo. Kwathi nayi ikhomishana kaMahlanga, hayi nayi ikhomishana ayabanandaba kaKhuba yathatha yaphosa ngemuva yabheka okuzayo. Kwaba sekuthiwa hawu nangu uMthandeni wama-award ungoqala uMthandeni i-artist labe wathatha uKhuba wathi gela ngemuva wabheka okuzayo. Kwathi hayi ukhiphile umfeze emnyama wathatha uKhuba waphosa ngemva wabheka okuzayo. Hayibo uMenzi useze yaphuma i-album kaMenzi ayimnandi wathatha uKhuba wajikjela ngemva wabheka okuzayo. Hayibo akhamuka uGatsheni Mbandla nepromo yakhe wathi uyafaka wathatha uKhuba wathatha wajikjela ngemva wabheka okuzayo. Kanti kwenze njani ngempela? Ayisekho i-artist madoda engakwazi ukumelana noKhuba ikimgudluze nje ku-social media ngoba uthi usabapheqe kuthiwa Khuba. Uthi usabapheqe ngapha kuthiwa Khuba. Uthi uya ngapha kuthiwa Gawozi. Hawu. Uthi usabathethwa umshado kaKhuba. Hayi khona. Akulona ijele. Noma ngashada ngiyobe ngekejele. Uzungangikhathi mngama ngikejele umshado akulona ijele. Noma ngashada ngiyobe ngekejele mina noma ngashada ngiyobe ngekejele. Hayi ngikushintsha isibongo manje ngoba nesiwobiza isibongo sami ku late.